Hey, bafowethu, bantakwethu, sizwe sami, sizwe South Africa. uMayogurt into ezimnandi, ngixolisa kakhulu. Ngixolise nje ngokuthi ngireceive i-call. Ngiyaxolisa kakhulu-ke, ngiyathemba futhi ukuthi nizongixolela lapha uMayogurt unomacala amaningi, kodwa-ke ngoba ngiyingane yenu-ke, ngicabanga ukuthi-ke angene ilahle ingane mayiphambukile iphinde futhi ibuyiselwe endleleni right, okay? Now, yeah, nakho-ke la ngikhona bafowethu. Wembeje mfowethu. Cha mfowethu, ngithi angizokuxolisa, ngizoshweleza kuwe mfowethu. Okwenzekile laphana kwi-TV, 1KZN TV, mina bengisaphusha wona umdlalo mfowethu, kodwa-ke mfowethu makuthi zange uphatheke kahle, mhlawumbe ngishaye kwazwela mfowethu. Ngiyaxolisa kakhulu mfowethu, ngiyaxolisa kakhulu nakubalande bomasikandi mfowethu. Ngizozehlisa ngicela ukuqonda mfowethu. Yazi ningi insizwa mfowethu, nezinye ezidlala iqhaza kakhulu, ezinye zikhona le ndimeni nazo mhlambe engazibizanga mfowethu. Engicabanga ukuthi nako lokho zizo-understand industry leyo mculo, ukuthi sibuye sithinte lapha sithinte laphana sithintane, yabona. Engazimentionanga, hayi kwinto ngizimentionanga ngoba ngingayibongi mfowethu. Kodwa nje ukunxola kwami la mfowethu ikona kungithathe kwangibeka la ngikhona mfowethu. Ziningi nezinye insizwa mfowethu engingayibizanga, kodwa akusho ukuthi akuyibizanga ngoba ngingabongi kuzona mfowethu. Cha, mhlawumbe ezinye zazo uma ungangena ko-inbox bazo, mhlawumbe noma mhlawumbe singakutshela ukuthi mhlawumbe uMayogurt uyabonga kwami, mhlawumbe nawe ngeke ngabonga mfowethu kuwena ku-inbox wakho mfowethu. Kodwa-ke ngizoxolisa mfowethu-ke, ngesizathu ukuthi phela abantu bona bebengazi ukuthi kwenzakalani, yabona. Kodwa ngiyaqela futhi ukuthi abantu becaciseleke mfowethu. Ngiyaxolisa kakhulu, ngiyazehlisa mfowethu, ngiyashweleza mfowethu. Ngiyethemba mfowethu ukuthi uzongixolela. Nayinsizwa ibuza la, azinezinsizwa kodwa kubhalwe uSibo. Uyabuza ukuthi uyakwazi nokuvika. Hayi phela ekuvikeni ngikhona kakhulu, ekuvikeni ekuvikeni, hhayi ngimuhle kakhulu kabi. Okay. Ya bafowethu, iloko nje mfowethu, qala mfowethu, qala. Ngiyethemba mfowethu ukuthi uzongixolela mfowethu. Ziningi kakhulu nje insizwa mfowethu mhlawumbe engingayibizanga live uma ngizibonga, engazibonga ko-inbox bazo mfowethu. Ngiyaxolisa kakhulu. Yazi ne-comment la, yazi uzokwenza lokho engizokusho kwamfowethu la, uSibusiso Mr. White Man Madlala. Yeah. Uthi cela umshayeli ikhwela leli laseyinkomeni, abo laseyinkomeni, angathi wena welusa. Manje inkinga umakhelwane sebelele la. Sebelele umakhelwane. Okay. Alright. Bathi waxolela abantu. Uyamathi sibulelo letho kuhle. Yeah. Thi seyixolela iking ekwazi ukuxolisa. Yeah. King yangempela leyo ne. Hayi cha, ngithemba ngenza ukuthi ngiyaxolisa kakhulu, kodwa ngiyafisa nawe mfowethu-ke mhlawumbe useyosho, mhlawumbe ayizwile iqolo lami kwanke ngazama ukumthinta yakhala emabhaleni. Kodwa nje uma ungasenzi kahle mina ngeke ngikholise ukuthi ngikwazi ukuthi ngiphinde ngibuyele emphakathini, ngizoguqa, ngizoshweleza, ngoba angisiye umuntu oyiphakamisile, angisiye umuntu ihlongandlebe elingaboniseki. So okuwukuthi njengoba zifikile nje insizwa eseziningi ukuthi cha uMayogurt mfowethu kunje kanje, yabona. Ngensizwa ebonisekayo, ukuze ekwaziyo ukuthi ikhuliswe kahle, ikhuliswe ngendlela e-right, ngoba phela nabo phela ukuthi ngiyikhingi phela kusho ukuthi angisazi ulalela abanye abantu, ngoba phela ubukhosi ufika bukhona, nawe umnikwe ngendlela e-right. Uma ungasakuphathi kahle, ungasakwazi ukuphatha abantu ngendlela e-right, so mina ubukhosi bami ngizokwenza noma ngabe yini indlela ukuthi buhlale uvikelekile.
Hhayi ngizoxolisa mfowethu, mhlawumbe abanye abantu-ke uma uxolisa uzehlisa, mhlambe-ke becabanga ukuthi uxolisa kwami mhlambe ke nje wazi-ke isisho sithi insizwa yisaba ziyahloniphana. So kubalulekile ukuthi uma umuntu uhlala uzithi wena self ukwazi ukusefa ukuthi cha lana akusahambanga kahle. Nje kwinto enjalo ngazakwethu ngiyafisa-ke nabanye abantu bekufunde lokho engikusho lana ngazakwethu. Ngiyaxolisa nje kakhulu ukuthi xa insizwa ayibuyise ngiqolisa cha kwathandile mfoka Sibiya, Jamsanga mfoka Sibiya laphana. Ubonisile ubudala ukuthi uma kule nto lena kunayo uhamba ushayise khona. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga kakhulu. Ziningi-ke iy'nsizwa esezingifonelile zangibonisa ukuthi cha ndoda, mase kunjena kubuye ubuze lapho bafo. Yeah, Nkabi yami. Yeah. Umfowethu bathe bacela ushaya